Welcome to Ngobatente Shop channel. Thank you so much for supporting the channel. If you haven't subscribed, just click the subscribe button and help us grow. Channel. This is Ngobatente Shop channel. We are here at Royal Bafokeng Stadium. Kaizer Chiefs 1, Scotland FC 0. My brother, how's it? Sharp was it Hotman? Sharp, thanks man. When am I going to get? Kina kamukhelo ngesanga kithi nguyaya mara ngokuthi ngidominate Rustin Peki ngokamukhelo ngokuthi sibuke isitswana la ekhaya. No, siyabonga futhi. Danke siyabonga. Mara ngibonela namhlanje. ngiyibonile mara ngiyibonanga phutho omdala. Ngiyazi abantu bathi uzongithumile. Ngicela unginyeke phutho omdala. No, uyayiphuma kuyena. Sharp, sharp. Phutho omdala mina ngiyayibona. Mara ngifisa mina ngifisayo omunye unokufisa kwakhe mina ngifisa ukuthi singabuyeli ku number 4 seku number 1 angisho kula season mesiku number 1 mesiku number 4 mesiku number 3 singabuyeli ku number 3 sibuyele ku number 1 sikhona ukudominate ichi ngiyayazi thina inkinga yethu yala mina ngifuna ukukhuluma iqiniso phutho omdala iPSL ngifuna bangitshele ngifuna ukunikhompa nina PSL yekani lento yenu yekani ukuthi mangabe iChiefs ifuna ama player niwadayise example angizuza lapha nina nidayise umulo ubani umfana lo odlalela iPirates ukore kakhulu uassist umfukeli apolice lalela ke phutho omdala angifuni ukuza lapha ngifuna ukukhuluma indaba PSL sicela nisinike ne chance nathi sikhona ukulwa neleague. Okay, but ikona ngifisayo mina ngifuna nisidayisela ama player njengoba niwadayisela amanye ama team. Imake iPSL idayisa ama player. Phutho omdala. Eligini siku PSL. Phutho omdala siku PSL. Sila ekhaya. Whatever enzekalayo la ekhaya include iPSL. Ngokuthi sihlalelani la sihlalela uBetway. Kodwa iPSL angendawo ebadlali nabadayisayo. Asikisi ukuthi ngisho kanjani. Inkinga Phutho omdala labantu laba bezigcina benzela ukuthi iPSL izifikelele lapha. Ngicela nathi basinike ichance. Eyani kanje Nathi basidayisela ama player esiwafunayo. Ama player adayiswa amaqembu no. Phutho omdala ngisho okay ngingafuna ukuza lapha. Maqembu wasekhaya. Sicela nisidayisela nama player. Nazo. Akhona ukuthi ayodlala ngaphandle. Phutho omdala mangathi bheka. I-development ye-Chiefs. Siya developa ku Chiefs. Sambe sidayise ngamanye ama team ngisho. Mara ngenza umzekelo kunalomfana lo osayinwe asomakhadi ubani Tito Titus or mangman Tito what nguthi why T-O angazi phutho omdala ngizangafunda mina so yena uTitus so phutho omdala phuma kubona la ngikhuluma nami mangiphume kubona ngikhuluma nami phutho omdala ngikhuluma ne South Africa ngikhuluma ne social media ngikhuluma nebhola ngiyacela nike nesinike ma brother okay nathi sikhona yazi ayikho mnandi ukuthi ngiyazi ubhlungu mara ngiyacela nesinike nathi sikhona ukudayisa nisidayisele ama player no siyabonga Khosi for life.